Haleluya. So iyona ndoda eyasala nomndeni wayo beba u8 babhontshana abantu abasala. Haleluya. Ngenxa yokuthi uNowa wayethembekile kuNkulunkulu. uNkulunkulu ke waseke manje isizukulwane sikaNowa sesiyanda noNowa kwaze kwafika esigabeni sika-Abraham. Lana kuzalwa khona u-Abraham. U-Abraham ezalwa uthi uNkulunkulu ku-Abraham mayesefika kuye uthi ngifuna ukuyiqalela isizwe umbuso wami ozophuma kuwe. Haleluya. Nomkakho uSarayi ngizoqala isizwe ngalabo bantu abane. Haleluya. Ngakho-ke kodwa angikwazi ukusiqala lesi sizwe ngani amagama enu anje u-Abraham phela lapha manje u-Abraham noSarayi ngoba lelo amagama enu awangifaki mina. Ukuthi ngaphandle kwami angikwazi lenze lento okumele ngiyenze kini. Icebo lami alikwazi ukuphumelela ngaphandle kwami. So ukuze lento yenzeke kumele ngibe khona kini. Wasothi ngaleso sizathu igama likaJehova uYahweh. Haleluya. Ubani? Wayesethi ke manje awusazokubizwa u-Abraham, usezobizwa ngani? U-Abraham. Le gama lithi Abraham ke manje lisho ukuthi ingxenye yabantu etsho kulo wena. Wena bamcela ukho. uNkulunkulu wathatha ingxenye yegama lakhe okuwu-H lapha egameni lakhe. Leya. Wathatha ingxenye wayifaka kumuntu lapha ya u-Abraham. Yes lapho. Haleluya. Wathatha ingxenye yegama lakhe wayifaka kumuntu owesilisa. Haleluya. Wase uzothatha ingxenye futhi yegama lakhe wazoyifaka lapha kuSara. kuSara. Wase kuba ukuthi u-Abraham uNkulunkulu khona. uSara uNkulunkulu khona. Haleluya. Wase uthi ke manje u-Abraham uma ke manje semshintshile amagama wasothi ke manje inzalo yakho ke manje ngizokwenza isizwe esikhulu. Inzalo yakho iyoba ngabothuli lwesihlabathi. Uma umuntu ekwazi ukuba uthuli lwesihlabathi inzalo yakhe iyoba njalo. Haleluya. So sahamba ke ungene uphike mina nawe thina siyisizukulwane sika-Abraham. Njengoba siyisizukulwane sika-Abraham nje siphuma nengxenye yezwi likaNkulunkulu uYahweh. Ikithi leyo nto ivalelwe kithi. Ukuthi uma usuyiphula ukuthi ingumlilo lento ingamandla ivalelwe ngaphakathi. So umuntu nomuntu kunoNkulunkulu phakathi. Kunengxenye yobuNkulunkulu phakathi ephuma ezwini egameni lakhe. Ingakho-ke kwadingakala ukuthi ke manje uma uJesu sefika emhlabeni izwe, haleluya, lonakele elihlanza esithenga ngegazi lakhe. Igazi lakhe kwabiza ke manje ukuthi umuntu nomuntu azenzele isivumelwano noNkulunkulu yena ngokwakhe. Ngoba uma usumvuma uJesu njengenkosi nomsindisi ubuyisela leyanto ukuthi uNkulunkulu igama likaNkulunkulu liphile kuwe. Ingxenye yegama lakhe liphile kuphi? Kuwe. So uhluke ngani wena ezweni? Uhluke ngoba wena sekunento ethi
uhamba noNkulunkulu, uhamba noNkulunkulu phakathi, izwe lokho elingenakho. Ngoba usathanda ngaleso sikhathi uNkulunkulu enza lecebo leli lokubuyisela umuntu kuye, naye wayeza necebo lokwakha owakhe umbuso. Ngoba ngenkathi amadodana namadodakazi abantu belala namadimoni engilozi ezawayo, kwaphuma iqhwaga kwakhandeka omunye umbuso. Leso sifundo sakhe linyilana. Haleluya. So ke sahlukana kanjalo ke njengoba siphila nje namhlanje ubona izwe nabazalwane, kunabantu ngisho noma ungashumayela kanjani, ungashumayela mhlawumbe uzuphenduka ubhekise phansi angeke baze baphenduke. Yini? Inzalo lalawa amadodana namadodakazi abantu. Haleluya. So wena ke njengomntwana kaNkulunkulu, uma umntwana kaNkulunkulu ungasindiswa, usengozini kokuthi ungabi nalo lapha. Haleluya. Kawenza umqondo. Amen. So uhamba nje wena unolimo fuso, uhamba wena uphethe ingxenye yegama kaNkulunkulu. So lana uhamba khona njengomntwana kaNkulunkulu unengxenye yegama lakhe. Lana uhamba khona kunoNkulunkulu. So uNkulunkulu maye sebheka wena akasabheki wena njengothalente, ubheka uma ebuka uthalente ubona uJesu okuthalente, ngoba ingxenye yegama lakhe ikuthalente. So ingakho ke nalona omunye umbuso uma ufuna uthalente awusabona uthalente, ubona indodana, igazi lika Jesu uthalente. So ubona indodana yomuntu ikuthalente. So ibalulekile leyo ukuthi uma usukhonzile, usulufezile icebo lakhe njengoPawulu ukuthi ubudlelwane bakho naye, because lento yokuthi ube munye noKristu i-concept ejulile. Akulula nje ukuthi uyabona umuntu engene kahle kuye leyanto leya esikhuluma ngayo leya, engene kahle yagxila kuye, akulula ukuthi awe ngisho noma esethanda. Umuntu angake awe uwizwa ukuthi ayikangeni leyanto, ngoba uma engene kahle kuye akulula umthamo. Yini indaba? Leyagama, leyangxenye yegama kaNkulunkulu lidala kuye, lithi noma sekuthiwa unzima kangakanani kodwa mina nginawe, mina nginawe, mina nginawe, mina nginawe. Ingakho kubalulekile ukuthi ubudlelwane bakho ubenze noKristu, hayi nesonto. Ngoba kuneyiphathi lapho khona isonto nebandla likujikela khona, usele nobani ojikela lo muntu kanti uma wenza ubudlelwane nabo. Kanti uma wenza ubudlelwane bakho baqina noNkulunkulu, nje noma ngabe kuthiwa kwenzakalani, uma ethe yena unawe, uyokhuluma nje ngoDavide, noma ngabe ngihamba esigodini sithosi lokufa angiwesabo, ngoba yena unjani, wayesele yedwa uDavide. Ukhuluma la wazi. Manje iproblem ekhona ukuthi kwathina sibuka ngathi sikhonza uNkulunkulu esingamazi ukuthi kithi sisondele kangakanani kuye, usondele kangakanani kithi. Thina simbona njengomuntu ofika hamba. Haleluya. Simbona njengomuntu ofika. So namhlanje yazi ukuthi ingxenye yegama lakhe iphila kuwe. Amen. Amen.